Siphinde senibingelele inkosi sasigcinile. Kuyintokozo kwathula isikhulumi sethu namhlanje uLifa Ngubane ozobe shumana ngesihloko esithi ubuhle bezwi likaNkulunkulu esusela encwadini yamaHubo 119 ivesi lika 97. Nibusise. Sibingelele abazalwane egameni lika Jesu. Siyabonga leli suku lanamhlanje lokuthi sifunde izwi lenkosi. Sizothola ukufunda kwezwi lenkosi kumaHubo 119. Sizofocus nje evesini elilodwa lika 97. Kufundeka kanje. Ngiyawuthanda umthetho wakho kangaka, usuku lonke ngizindla ngalo. Leli ihubo elide kunawo wonke amahubo eBhayibhelini. Liphinde futhi kube incwadi ende kunazo zonke izincwadi elibhaliwe umbhalo wakhona ongaziwa. Uma lilandelelwa leli hubo libhekwa, kungenzeka ukuba labhalwa ngesikhathi esithize esingaziwa, kodwa makuhamba isikhathi lahlanganiswa laqoshwa ndawonye labhalwa. Umbhalo waleli hubo uqhakambisa kakhulu amandla ezwi likaNkulunkulu, amandla omthetho kaNkulunkulu, amandla ama-commands kaNkulunkulu. Leli ihubo namhlanje esobheka kulona ukuthi umthetho kaNkulunkulu, umbhali esho ethi ngiyawuthanda umthetho kaNkulunkulu, usho ukuthini. Uma silibheka leli verse siqala nje kuverse 1 la liqala khona sehle nasize sifike egcineni, sizobona ukuthi amavesi indlela abekwe noma abhalwe ngakhona awanakho ukuxhumana kokulandelana okuphelele ukuthi sesingaze sithole umqondo ukuthi lo mbhali uhlose ukuveza into ethini ngayo lencwadi. But into esiyibonayo njoba sengichazile ukuthi unokuveza ukubaleka kwezwi likaNkulunkulu nobuhle balo, aphinde aveze umthetho kaNkulunkulu ukuthi ubaleke kangakanani. Kuleli verse sifunde kulona sizofocusa uma ethi umthetho kaNkulunkulu ngiwuthanda kangakanani. La kuqala khona ukuvela igama elithi umthetho kaNkulunkulu. Siqala ukulibona kuverse 1 uma ethi babusisiwe abaqotho endleleni abahamba ngemithetho kaJehova. Sizoqaphela ukuthi njalo uma izwi likaNkulunkulu liveza ukuthi umuntu ubusisiwe noma babusisiwe, lusuke liveza inhlala kahle noma ubudlelwano obuhle phakathi komuntu noNkulunkulu. Njalo ke maliveza lokho ukuthi babusisiwe mase liyachaza ukuthi labo bantu abasebudlelwaneni obuhle noma basebuhlotsheni noNkulunkulu sizobabona ngani. Ingakho kaqala ethi babusisiwe, okuwukuthi ubudlelwano obuhle noNkulunkulu abanjani, abaqotho endleleni abahamba ngomthetho kaJehova. Ngokwegama lesiHebheru leli gama elithi umthetho igama elithi Torah. Uma sililetha olimini lwesingisi liveza ukuthi igama elithi teach or direct, ngesizulu elithi ukufundisa noma inkombandlela. So la umbhali uqhakambisa noma ubonga uphakamisa imfundiso zikaNkulunkulu noma inkombandlela kaNkulunkulu. Now kunezinto ezimbalwa lo mbhali anokuziveza kulona leli hubo. Simbona eqhakambisa amandla nobuhle nokubaleka nobuhlakani nobungcwele nokukhanya okulethwa yizwi likaNkulunkulu emntwini. Sizokubona ke lokho lapha yasibuke ubungcwele obulethwa yizwi likaNkulunkulu emntwini kuverse 9. Uthi insizwa iyakuyihlanza kanjani indlela yayo na? Aphendula athi ngokuqaphela okwezwi lakho. Nangiya futhi lapha kuverse 11 ethi enhlizweni yami ngiyakulonda izwi lakho ukuze ngingoni kuwe. Uyabona ukuthi lo mbhali uveza ukuthi izwi likaNkulunkulu yilo elinamandla ukusilekelela ukuthi siphile impilo engcwele ngokuhamba kokwezimiso zikaNkulunkulu. Aphinde lo mbhali aveze ubuhle bezwi likaNkulunkulu. Nangiya lapha kuverse 24, ubufakazi bakho buyintokozo yami futhi bungumluleki wami. Uma futhi sizobheka laphayana kuverses number 92, umbhali simthola ethi uma umthetho wakho ubengesiyo intokozo yami, ngabe ngibhubhile ekuhluphekeni kwami. Eveza ubuhle bezwi likaNkulunkulu. Akwesibheke ubuhlakani futhi obulethwa yizwi likaNkulunkulu. Nange lapha kuverse number 98 ethi ngemiyalo yakho ngiyahlakanipha kunezitha zami, ngokuba inami kuze kube phakade. Ngiyaqonda kunabo bonke abangifundisayo, ngokuba ngizindla ngobufakazi bakho. Nginokuqonda kunabadala, ngokuba ngigcina iziyale
izingcezo zakho. Lo mbhalo uveza ubuhlakani obulethwa yizwi likaNkulunkulu emntwini, aphinde futhi aveze amandla ezwi likaNkulunkulu. Nange lapha ku verse 105 ethi izwi lakho liyisibani ezinyaweni zami nokukhanya endleleni yami. Siyabona ukuthi lo mbhalo uqhakambisa noma uveza ubuhle namandla nobungcwele nobuhlakani bezwi likaNkulunkulu emntwini oyikholwa. Lana ke sifocus khona ku verses number 97 siyamthola engazuthi lo mbhali uqhathanisa izimfundiso ezithize nemfundiso yezwi likaNkulunkulu. Lokho sikuthola uma eveza igama eliyisibabazo uma ethi ngiyawuthanda umthetho wakho kangaka. Siyabona ukuthi khona isibabazo lelize igama elithi kangaka okuveza ukuthi lo mbhali unokuqhathanisa isifundo sezwi likaNkulunkulu nezimfundiso ezithize, ngaba imfundiso ze-culture esiphila kuyona namhlanje, kungaba imfundiso eziza ngomthetho wabantu, kungaba imfundiso eziza ngokwezemfundo, kungaba ifilosofi, kungaba futhi ama-social studies. But kungenzeka kuba lo mbhali kukhona imfundiso ezithile ayezibuka ezazikhona ngaleso sikhathi. Mase ebuka imfundiso evela ezwini likaNkulunkulu, amane asho aqhakambise athi ngiyazithanda imfundiso zakho noma ngiyayithanda inkombandlela zakho, veza ukubabaza athi kangaka, okusinikeza umqondo ukuthi lo mbhali wayeyiqhathanisa nezifundiso ezithize ezikhona, kodwa wabona umthetho kaNkulunkulu kuwona omele ukuthandwa aze athi uzindla ngawo usuku nosuku. So bazalwane, ngifuna ukubheka ukuthi kungabe lokhu kusithintaphi kuthina abathandekayo abaphila namhlanje noma ababuka indaba ye-New Testament yokufika kukaJesu Kristu. Isiphi isifundiso esiqukethwe yilo mbhali kuleli verse elilodwa sisifunde kulona? Sizokhumbula ukuthi kulona lonke leli hubo lo mbhali uveza ubuhle bezwi likaNkulunkulu, amandla ezwi likaNkulunkulu, ubuhlakani obulethwa izwi likaNkulunkulu, ukuthi umuntu engahamba kanjani ngobungcwele ngokugcina izwi likaNkulunkulu. Mase ukuthi la sifunde khona ku-97 sifocus kwini kwizimfundiso noma kwinkombandlela yezwi likaNkulunkulu aze athi lo mbhali uyayithanda kangaka. Ngiyacabanga ukuthi ke kubazalwane abaphila namhlanje bamelwe ukuthi babheke ukuthi ngokwe-New Testament era sithini maqondana nokuthi kuthandwe umthetho kaNkulunkulu. Sizobe sesibheka laphana encwadini kwabaseKolose uchapter number 2 wakhona. Uverse 8 simuzwa ethi uPaul, "Xoyani funa kube khona onithumbayo ngokuhlakanipha nangenkohliso eyizo ngokwemvelo yabantu, kungezimfundiso zokucathula kwezwe njengokaKristu." La sizokhumbula abathandwa ukuthi into eyenzeka kuleli bandla kwakunokungena kwezimfundiso ezinobungozi, kuyimfundiso eziphambuka nezimfundiso zikaKristu labazalwane ababezazi, okwakuyimfundiso ze-culture ngaleso sikhathi, okwakuyimfundiso yamasiko ukuthi kumele basoko, okwakuyimfundiso abantu abashaya ukuthi bahlakaniphile, baziza imfihlakalo ezithize bona noma uNkulunkulu bamazi kangcono. So umpostoli uPaul la sifunda khona ku verse 8 uthi xwayani labo bantu abanjalo, xwayani lezi zifundiso ezibukeke ngazuthi zihlakaniphile kodwa ekuyimfundiso eziza ngemvelo yabantu, njengezimfundiso zokucathula kwezwe kungenjengokaKristu. Uma sifunda lapha ku 23 ethi zinegama lokuhlakanipha kambe ngokuzikhethela inkolo azisizi lutho maqondana nokuzithiba kwenyama. Lezi zifundiso ezazingene ebandleni likaNkulunkulu zenza abazalwane babukele phansi amandla kaKristu, babukele phansi imfundiso kaKristu, babukele phansi insindiso uKristu abenzele yona, babukele phansi ukuthi uJesu Kristu ubahlangulile ezonweni, icala laba lisekho phambi kaNkulunkulu, umsebenzi kaJesu uphelele. Therefore singabuka isifundiso esiqukethwe lapha ya ku-97 kumahubo ukuthi lo mbhalo uthe eseqhathanisile zonke izimfundiso wazwakala ethi ngiyawuthanda umthetho wakho kangaka futhi ngizindla ngawo usuku nosuku. Nathi njengabazalwane banamhlanje siqala simele ukuxwaya izimfundiso ezenza singabambeleli kuJesu Kristu, izimfundiso ezenza sibukele phansi amandla kaJesu, izimfundiso ezenza sibukele phansi ubuhlakani bukaJesu Kristu, njengalokhu izwi likaNkulunkulu lisho
lithi uKristu ungubuhlakani bukaNkulunkulu uqobo. Masizixwaye imfundiso ezinjalo kodwa siba abazalwane bathi sebeyizwile lezo imfundiso simane sibone ukuthi ngempela imfundiso zikaNkulunkulu eziza ngokukholwa uJesu Kristu nokubambelela kuJesu Kristu nokwazi amandla kaJesu Kristu yizo esizithandayo futhi yizo esizindla ngazo usuku nosuku. Namhlanje ilokho enga-encourage kubazalwane ukuthi bamele ukubambelela kuJesu, bamele ukubambelela esifundisweni zikaJesu Kristu ukuthi uJesu Kristu uyo namandla, uJesu Kristu uyo phakeme, uJesu Kristu uyiye esimele kumphilela. Ingakho lapho kuona kwabaseKolose uverse 16 wakhona kuya ku17 ethi ngakho ke mangabe khona umuntu onilahla ngokudla neziphuzo noma ngemikhosi noma ngokuthwasa kwenyanga noma ngamasabatha okuyisithunji nje salokho bezakuza kepha umzimba ngokaKristu. Labazalwane babe encourage abazalwane ukuthi mabahloniphe imikhosi ethize, mabahloniphe izinsuku ezithize, mabahloniphe amasabatha. Usethi umpostoli uPaul, no, let no one disqualify you ngalezi zinto ngoba kwakuyisithunzi nje kuphela esasibikezela okuzokuza kodwa umzimba ngokaKristu. U-encourage labazalwane ukuthi mababambelele kuJesu Kristu, mababambelele emfundisweni kaJesu Kristu. Ilokho namhlanje enga-encourage ngaba abazalwane ukuthi emfundisweni zonke ezilethwa yizwe eziza ngobuhlakani kwabantu abadala, eziza ngobuhlakani bezezemfundo ngayifilosofi ama-social studies okuyizona engazuthi ziletha ukuthi simele ukuphila kanjani kodwa abazalwane bamele ukuze ezwini likaNkulunkulu elizobakhomba kuJesu Kristu ukuthi bamele ukuphila ngokukaJesu, babambelele kuJesu, bakhonze uJesu, bahambe ngeziyalezo nezimfundiso zikaJesu okuyizona ezithokozisa uNkulunkulu. Amen. Sibonga kakhulu ukuthi niphinde nisiphe indlebe. Sibonga kakhulu nakwisikhulumi sethu uLifa Ngubane. Njengoba nazi ukuthi intshumayelo kanje ziyatholakala ku-YouTube, ningasebenzisa lapha ekhasini indawo yokuphawula, niphawule khona, nibuze imibuzo uma kuukuthi kunemibuzo enifisa ukusibuza yona. Noma nisithumelele i-email amandlaensindiso podcast@gmail.com. Sizobe sesiyakwazi ukuthi siniphendule khona. Siyabonga kakhulu.